zebalala mungibisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mungibisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV1 elami igama ngingwa MC Pholobaso Andile wakangcobo umfana wase-NDW noDivo Zume nawe Dali uza mhlawumbe ugogo mhlawumbe umkhulu umama ubaba ubhuti usisi ngane encane umuntu uza wonke umuntu nje ojonge umabona kude wakubo uyawubukela njengamanje noma usibukela ocingweni lakho noma usibukela kwi-computer yakho noma yipi indima noma ke i-platform oyisebenzisayo ukwazi ukuthola iSiyaviva TV1 siyanxenxa asithi masiqala kamnandi nawe uqale kahle ngokuthi uthintele laganyana libovana luguqule. Please subscribe ngobuningi bethu sibe ingxenye lomndeni omkhulu kangaka. Njoba ngishilo ngathi ngo-Andile MC Pholobaso bathi ishidi lemhlophe ufuza fulela amashumi ahlakathi azoshumayela propaganda yosabeka usigxivize singasuka urapperapa ngwarapper love entombi qede baleyo bonke babuya babuza abantu bapholo wenze njani wagadla ngeinduku singayiphethe ngabatshena ngathi umthambo wegazi lentombi zangakini ezayifuna uzolahla uBetrol Demashiti namhlophe akithi kodulela umfuka aqhula amaqhula ntombi yaqhula emzini abaleka neBetrol lengana ngihambe ngedwa ke namhlanje ngihamba nayi inkunzi malanga inyanga efike yenza zase zithi zonke cha wenze kahle ngoba nathi uqobo amavideo akho siwabukile ufakazi balokho incwadi encane yabhalwa ngelinye ilanga yasifundwa yimina aphinde afundwe omunye nomunye wayifunda Dr. Mpopoli opopola isheningi inzima imbala okusho ukuthi osukwini namhlanje baningi abazoyithola bepopoleleka nje einkingeni zabo bese becathula bebheke esikolweni esikhulu Dr. sikwamukele sikubingelele uSiyaviva TV1. Siyabingelela umsakazi Mapholoba sibingelele isizwe sonke emhlabeni wonke obingelela umpopoli opopole eningizimu entshonalanga enhle ezansi uMabele Made uJojila lomhlaba usiqeqaqaqa uMabele Made sibingelela wonke umuntu okhona kuSiyaviva TV1 sibingelela bonke abantu abalandela iSiyaviva lo nibingelela umpopoli owazi ukuthi abuke ngisho into esemfihlakalweni phansi kwamanzi ozobheka ukuthi umuntu la onenkinga akwazi ukuthi amweza yaphambili. Siyabonga Mapholoba. Dr. sisekubhekeni ngaphansi kwamanzi ake uqala usinabele nje ukuthi yini umhlahle and uhluke ngani ekuhlolelweni nje. Mapholoba ke sikhulume ngomhlahlo umhlahla ufana nokuhlola ukuhlola nje ukuthi uxoxela umuntu ukuthi inkinga yakhe yini ngobe la uphethwe yini noma yini exaka umuntu azafikela umhlahlo ukuthi into engiphazamisayo la ekhaya ngilahlekelwe imali umhlahlo nginenkinga asizwane emndenini sisola ubani sesifikile umndeni sizofuna umhlahlo masifika umuntu osemhlahlweni mele afika asho ukuthi umuntu enimsolayo ubani igama lakhe nangu la amkhombe lo muntu osolakalayo kungesiko ukuthi na umhlahlo umanize emhlahlweni niqale nithumele umuntu ephambili ayosho ukuthi sizoze emhlahlweni nifika nonke ngesikhathi esisodwa sizokwenza umhlahlo inkomo yomhlahlo maku 3005 njenge kaMpopoli nifika nibe ku 3005 omhlahlo ungena emhlahlweni siyahlukana akukho niqale ningixoxele khona efonini ngizoyingenela mina ukuthi yini nilahlekele noma yini leniphazamisayo emoyeni wenu. Sikuzwa kahle kakhulu Dr. Mongasinabela kafishane yini umthwebulo noma ukuthwebula? Umthwebulo Mapholoba ukuthi yabona ake sikukhulume kuqonde lokho umuntu uyathwetshulwa ephila ngithwetshulwe ngiphila uphila njengoba uhamba kanje Mapholoba akusikho ukuthi uzothwetshulwa ubusushonile. Okay Umuntu ephila uyathwetshulwa yikho umuntu makuthiwa uthwetshuliwe uthothe nanasemzimbeni wakhe akasekho kahle sekudinga ukuthi nathi simthathe njengenyanga abanye yabona mawuyobuyisa umthwebulo womuntu uzohamba uyena esigangeni ngizokusho nje kodwa ngeke ngikusho ukuqonda ukuthi kwenziwa kanjani mawufika na esigangeni ufike uthatha umuntu manje uyomenza umthwebulo ume esithunzini sakhe uwenze isithunzi sakhe njengomuntu obuyisa yena umthwebulo kodwa ngeke ngisho usenziwa kanjani isithunzi uqinisa isithunzi njengomuntu ongathi uqinisa isithunzi wakho ukuthi manje usubamba nomthwebulo osuwenziwe ngoba phela uma ithwetshulwa kuthathwa isithunzi somuntu usisetshenziswa ukuthi hayi yena siyamthatha siyomsebenzisa kwendawo. Kunento engiyibuzayo naku ukuthi lapha kwaMpopoli ngingaza yini engafanele ngiyenze ukuzoyithola noma ukuzoqikelela ukuthi ngabe ngikulesi simo sokuthi sengithwetshuliwe noma ngingakathwetshulwa kanye nokuthi wena ungakwazi yini ukungiblocker noma ukungidefenda ukuthi
ozama nje ukungithwebula engalungi. Yikho ngiye ngathi Mapholoba uma ufika kwaMpopolo uMpopolo uzofike akuhlole kuqala. Okay. Yikho kuze kuthiwa uMpopolo nxa uthi uyakuthanda ukuhlola. Kungesikho ukuthi ngiyakuthanda. Umuntu mawuzomlapha awuvela uthatha isihlahla usifake emlonyeni kuye. Okay. Kanti uthothi kunenkinga esemzimbeni wakhe ozonoma uthi umfaka isihlahla ivusa ukufa lo muntu afe kube sengathi wena inyanga ubulala umuntu. Hlola umuntu inkinga yakhe uyithothi umnyombo walento yini. Mase uyitholile mase uyamqinisa umuntu umcuphi noma bethi bayithumela izinto useqinile lo muntu noma sekunezinto eseyiphila kuyegazini manje ezakho ukuthi manje akasashayeki akasakuthinte ngezinto ezirong noma uthi uyathumela kumele kuhambe wena uthi uyashaya. Sihlukanisele umehluko phakathi kwethwasa isangoma nenyanga. Mapholo ngicela ungagxili kukho nomfundisi noma nomprofeti ake singene nje ngona ku4 umprofeti inyanga isangoma ithwasa. Ngicela ukuthi ngizokuchaza noma anganoma ngizobe ngikuchaza ngalendlela akazokuzwa ngayo umuntu. Angithi umprofeti Yes. Uma singena ngokukholwa umprofeti bekuwumuntu okwaziwa ukuthi na uma kuthiwa sekuyagula endaweni siya kwaMprofeti ubani hamba nesigubhu samanzi. Ozofika kuhlolele nje ngokomprofeta noma umuntu oyisayoni noma iNazaretha kodwa makumprofeti. Uthini lo uthi umoya noma uthi umoya. Okay. Angithi sikhuluma ngomoya asikhulumi ngogogo ngoba masingakhuluma ngogogo asimali ogogo esikhuluma ngongwakabani. Ngiyakuzwa. Sikhuluma ngomoya manje owehlezulile ongcwele. Ongcwele lo omele uzilele uhlale ehlane noma omele mawuzilele uzwehlele emanzini ukuhlanjulule umzimba wakho. Uma kuthiwa isidalwa sakhe asihlangane nezithunywa zihlanganiswe isidalwa. Okay. Ungafakwanga umuthi Mapholoba ngesiwasho somlotha. Umuntu uyahlambuluka ngomlotha kodwa kunezinto ezakhiwayo uma kuthiwa umuntu uhlanjulwa ngokobuthunywa wakhe uprofeti. Ngiyakuzwa mina. Asiqhubeke. Kunethwasa isangoma nenyanga. Ithwasa. Angithi ithwasa nesangoma, ithwasa ingane yesangoma. Okay. Ulo umehluko utloza lo omunye. Yebo. Inyanga. Inyanga kahle kahle kusuke kukhulunywa ngomuntu ongathwaswanga. Okay. Umuntu ombethwa amakhosi. Ungenile. Ungeniwe lo muntu. Okay. Angeke uzungene uzongena kanjani ngoba phela wazi lutho. Okay. Uyongena umuntu uyongena wena. Ayish. Kumele ungenwe. Yikho phela nomprofeti engenwa umoya engcwele. Yikho nenyanga ingenwa amakhosi akuwo inyanya zamakhosi engahambi zonke ehamba nezithunywa. Mbuke lapho ngasekhaya siyanxenxa siyaqhuqumezela qonisisa ukuthi osukwini namhlanje ehlele nodokotela uDr Mpopoli otholakala ke endaweni yaseGoli eJulius. Sizokuchaza kaningi mase kuyophela ukuthi ke ihofisi lakhe noma ke isigodlo sakhe simamaphini indawo yena ozobe sipha wonke ke leyo mniningwane efana leyo. Esekugqugquzela kuwena ukuthi please subscribe so that le video uzokwazi ukuyibuka kanye namanye amaningi kaDokotela uMpopoli. Sisi yaViva TV1 sikulethele uDokotela ozokuchazela ngolwazi analo naqeqeshelwe lona thina nalo kepha nathi sizoncela umbele ogwanzile. Asihlabele phambili Dokotela. Kunezinye inkulumo esithi sikhuluma uthola ukuthi ziba iyexhala kwabanye abantu in general eNingizimu Afrika. Siyacela ukuthi nanoma ngawumuphi umuntu ozwe kunombuzo othola ngathi usuyamnyathela yobe siyasholeza lapha kodwa inhloso enkulu ukufundisa iNingizimu Afrika kufana nokuthi nje mawuzobuza umbuzo njengalo ziningi inhlonze ezithi qa ube careful. Umbuzo wami uthi ke hlukanisele ukuthwasa nokuthwala. Angisho ukuthi umuntu othwele. Sikhuluma nje ngentwaso nokuthwala. Mapholoba ngingichaza lokho ukuthwasa. Ukuthwasa ngithi ngokwesintu noma ngokobunyanga. Umuntu bengayiyeli kuyothwasa. Umuntu bengayi futhi ukuthi afike kuMpopolo athi uzohlola mase kuthiwa unedlozi akangena athwasa. Idlozi belikade likukhiphe ekhaya. Endulo. Likhiphe ekhaya mali likuletha kuMpopolo kumele uMpopolo noma kuthulele ebusuku eze ukuthi lo muntu ozongena la ekhaya umbani wakabani ulethwa yini kuzongena ithwasa la ekhaya lihlushwa umndawe lihlushwa umnono lihlushwa inzuzu indi leli thwasa elimele malingena la ekhaya esetshela ukuthi luphi ukhamba lokuqala luzodliwa leli thwasa. Okay. Okay. Leli thwasa mase lingeni ladla lolu khamba.
ayikho lento yokuthi ithwasa mele baningene la dlu ukhamba sezoba yisebenzi kahle kahle bekade kusuka uzofunda usesikoleni sokufunda ukuthi mawungena eminyangeni iziphi izimo ongena kuzo iziphi izimo ozazodlula kuzona kodwa kusikhona ukuthi wena uzothi mawuzongena ekuthwaseni kumele ugijime wenze zonke izinto la ekhaya ufunda umsebenzi sewutholile kumsebenzi sewungakuwe uhloniphe uphathe kahle ngoba umuntu ongena osekuthwaseni akafani nomuntu ohambe wayothwala umuntu ohambe walanda into ayifaka emzimbeni akanasithunywa akanalutho uvusa isipoki mayilanda isipoki mayilanda inyoko ulanda inyoko wayibeka kuyi uzokhulunyiswa into esemzimbeni wakhe contract yakhe mayithi ngizokwenzela ukuthi akwenziwa uye kwenziwa ilanto akayilandi wayibeka kuyi Dokotela awusiphe ubuhle besigubhu bese usipha futhi nobubi besigubhu ake ngisho lokhu mapholo isigubhu sihle isigubhu sibi okay sihle kuphi isigubhu kuya ngokuthi wena uthathe siphi isigubhu oh yes ongasitshelwa ngamawusithatha ukuthi lesi sigubhu sinale nkinga sidla lokho asidli lokho lesi sigubhu sithathile singamudla umuntu lesi sigubhu ngeke siqede umndeni siyawakha umndeni okay ubuhle lobo yes ububi besigubhu ususilandile isigubhu kanti umuntu osilande kuye akasasakhiwa kanjani naye uhambe wasinana kwenye inyanga wayithinti le uthi mawususiphethe isigubhu uthi asisebenzise sifike sikushintshela isigubhu kanti isigubhu akusise salenyanga isithathe noma kumkhwanazi noma isithathe kukhuma noma isithathe kumbatha isawubuza etsheni isazohamba yobuza etsheni noma ubhekana nenkinga ayikwazi ukuyivala lenkinga ngoba kusinto ayikhandile kanti umuntu okade phethe into yakhiwa uye uyakwazi ukuyibamba siyithindile le igubhu iningi labantu akathanisisa ukuzwa ngazo kepha mina ngeke ngithi uma kukhona umuntu engimaziyo ukuthi asebebuya khona bonke bathathu siyawubona umehluko asikwazi ungayithinti kulungile kusichazile isigubhu ukuthi sihle siphinde sibe sibi ngani akubukeke manje lezi ezinhle kaMpopoli ukuthi ezakho ihluke ngani igubhu kuzo zonke ikhona kwezakhiwe ezinye inyanga nanokuthi uma ungasikwazi ukusikalculateela ukuthi ukusondela kwabantu kuwena kwakha umqondo omuntu masefikile khona uthi ngaya mina endaweni ukuthi umqondo engawuthola ukuthi isigubhu siyafana nento oyithenga espaza ufika manje kuthiwa hamba ngaya komunye wathi hayi uqala ngokukhokha uyosilanda after 3 months noma uyosilanda after 2 months asiphi umehluko ke manje singasakhulumi ngesigubhu in general ububi nobuhle baso kepha ke sithole kaMpopoli ukuthi ezakho ihluke ngani bese usikalculateela lento ukuthi ke kuye kube kanjani mawufika ekhaya uzofuna sona isigubhu mapholoba engingakusho njengamanje kaMpopoli igubhu awufiki namhlanje uyajika naso namhlanje uma angithi uyakuhlola uMpopoli athola ukuthi wena la emzimbeni ngiyavuma ukuthi usithathe okay noma ngathi uyiphethe imali iningi kodwa mangingavumi kukhona indlela emesiqale sidlule kuzo sizenze kungani kufanele simataniso nomzimba angithi isigubhu phela manje akusahluke nokuthi namanje sakha umfweni noma sakha umuntu ohamba naye okay ozokwazi ukuxoxa naye isigubhu akuhluke nokuthi ngoba ngixoxa namapholoba naso sinjengomfweni angithi uzokwazi usibikela yonke into oyifunayo okay isigubhu kahlahla akusiko ukuthi uthatha into nje uyoyibeka lapha uyohlobisa i-dressing table lesi sigubhu sakho uyakwazi ukuthi usithathe uma uxakekile uswele nje uswele imali isigubhu sakho uyaphuma uhlala lasegcekeni mawusemzini wakho la kunelanga khona uxoxe naso sikhulumisa sona sizozenzela into esifunayo angithi sisemnyango siyasabala sihamba yonke into la esigijima khona izwe libuka angithi akusinto ukuthi imfihlo othi ngithwele okay into yokuphila nje yakaMpopoli eyakhela ukuthi nawe noma uswele izokuthatha ikubeke phezulu kwetafula ubonakala uyindoda kanti akusiyo into ozoyithatha uyifihla angithi ayize khona uzobulala ekhaya okay into ezobulala izothatha ifihla kumele ibonwe zingane kodwa ngoba into yokuphila akunankinga ibonwe wonke umuntu nengane uyakwazi ukuthi makuthiwa ingane engakangena emalangeni noma engakathombi ukuthi uyithume lapha hamba mntana uyokhulumisa lapha sicela inhlahla uma ubona ukuthi nawo lapha angithi ingane zona mayifika ixoxa lapha
into ecishe ihlangane nedlozi. Ngiyayizwa mina. Ilo umehluko nje omkhulu lapha kwaMpopola. KwaMpopola ngeke uzusithola isigubhu engakakuboni ukuthi na uhlanzekile emzimbeni. Ngoba ngathatha isigubhu sibeka kwemzimbeni kanti emzimbeni wakho unenkinga, unamanzi aminyama angageziwa la ekhaya. Kunabantu ababefe behubhana ngemkhonto noma ngebedubulanile ngezibhambala ekhaya. Ayivaliwe nje sengizothatha ngigqibile isigubhu. Sizokwenzana. Dokotela ngifuna ukuthola la Mpopola ukuthi uma ekhaya seshonelwe unkosana noma shonelwe unkosazana noma shonelwe ibreadwinner okade ephakela la ekhaya. Kepha sikhathazekile and siyafuna ukuthi zibuyele kumninwazi induku. Ngabe uyamcupha yini umuntu osengekho emhlabeni? Mapholoba umsebenzi wami enguthanda kakhulu lo. Akusiko ukuthi nanga umuntu othanda ukubulala. Okay. Angithi ngilomuntu okholwa ngokuthi ngibone njengoThomas njengoba babeshe eBhayibhelini. Ngiyakuzwa mina. Angithi uma ngifuna ukucupha isidumbu ngenzela ukuthi nalona okade enza inkinga ibuyele kuyi angithumeli umuntu ozoya esidunjini. Ngifuna ukuyiyela mina. Kodwa ngiyela mina esidunjini. Okay. Angeke ufike namhlanje uyangithatha uthi sesidunjini. Kumele ngiqale ngihlothi yini inkinga lo muntu obehambile emhlabeni. Okay. Kodwa futhi uma ngizwe ukuthi akuvuma kwakithi ngiye lapho ngiyobona ukuthi lo muntu unani. Angiyi ungaphatheki kabi. Kungenzeka ukukhona into engizothi ngiyayenza kanti izothinta umuntu wala ekhaya hamba. Ngizoqeda isizwe futhi. Ngizobala inkinga engekho ngithi kubanjwayo lokho kanti ngibaleke ukuthi kuzophela abantu bakini makumuntu wakini obulalayo. Ubalekela nanokuqhatha. Ngoba phela ungamnuka nje. Angithi Mapholoba kahle kahle umndeni asiyuxabanisi. Kumele siyakhe imndeni. Ayikho umndeni ongena inkinga zawo. Kodwa ngoba singabalaphi bendabuko sibekela ukuthi sifike silungisa inkinga yomuzi sakha abantu bakulowo muzi ukuthi bakuye babambane. Yikho kudinga ukuthi noma uyosebenza emzini nomnotho abantu bengazwani ubahlalise phansi ubalungise kuqala before usebenza umuzi. Khona ngomethi imali yomnikelo isihlangene izinkulungwane wadla Mshumayeli. Kuthiwa nina bodokotela nifike nithi ninento yokugcwalisa amabandla. Kodwa nani nibuye nibe futhi abafundisi abahola amabandla. Ngaba wena gcwele yini ongenza ngisukume ngizobheka ukuthi nami umnikelo ungangenwa ngempela lapha kwelapho? Emapholoba ke ngikusho ukuqonde lokho vele mina ebandleni angithi anginikelelo. Okay. Ngisebenzisa kaNkulunkulu esithunyiwe. Esingabhekanga ukuthi kukhona esizokuzuza. KokaKristu ngumntwana kaNkulunkulu. Badlulile kodwa kwabathatha bakhona nje yalo. Abazalwane? Yebo. Ake ngithi umuntu mayefuna ukubona akayizele ezobona kodwa ngimmeme ukuthi azongena nje esontweni akafika adlula abone la esikhonzela khona ayihambele kodwa bakhona abazalwane. Hayi ngiyakuzwa mina. Lona akufuna ukuthi ibandla lakhe ehlondlobala uyakwazi ukumenza. Engingakusho Mapholoba singakwenza kodwa angikuphasisi. Okay. Awuphasisi ukuthi iyasebenza leyo nto noma ukukhuthaza kubani? Angikukhuthaza ukuthi na umuntu ahambe ufuna into yokwandisa ibandla. Okay. Nginesizathu sokusho lokho. Uzohamba uyifuna into yokwandisa ibandla. Labantu akusiba bakini bonke laba. Ngiphume ngihambe ngiyofuna ukuthi na yini ebamba impilo yami ingayiphambili. Ngifike ngithola ukuthi la ebandleni sibanjwe ngento. Kukhona amabandla abanjwe ngezinto engesize sisho lutho. Umuntu masebona ukuthi yakhe ibanjwa le ndaba leli bandla. Isugcina usuyanuka sekuthiwa umthakathi kanti vele kukhona okwenza kwebandla. Uyakuzwa mina. Kunomama, kunobaba, abantwana batholakala sakhona. Yenziwa njani indaba nje? Mapholoba lokho akusiyinkinga lokho Mapholoba. Kungenzeka kukhona into eyinkinga ebamba ukuthi umama engabathola abantwana. Ake sikukhulume siqale siqonde nje kwalaba bamanje okwenza ukuthi abantwana bengabathola. Angithi umntwana mena 15 years uma ebitha manje ibaleka abazali bakhe bengamboni uzosikhipha isisu. Ngiyakuzwa mina. Aphinde futhi asikhiphe ezinye isisu. Sengikhuluma ngalaba manje ngikhuluma ngalaba kudala. Uzothi masefika esigabeni sokuthi usengena emshadweni sefuna ingane akasayithola nxa uthi ingane useyibulele licalukile idlozi akahamba nalo sekubiza umprofeti ke noma umuntu oyinyanga yikho kwakade kukhona ingane ezayimiselwa okubiza useyikhona ingane sizaliwe ubuyele futhi uyibonga umprofeti Okay ezeyiqamba igama angithi ingane yesicelo okay eceliwe ukuthi ize ibe khona bengamele athola abantwana ngezinto abezenzile noma ngenzeka lo muntu obakade wakha naye umuzi kukhona inkinga ezimbamba esimvimba ukuthi engathola abantwana sekudinga ukuthi umuntu mawumisela kube khona njengamagama aqanjwa yawakhe ukuthi umiselwe kube khona igaba okudlulwa kuzo umuntu omiselwe uyahlupha Mapholoba ngiyakuzwa uhluphe eseseswini
ahluphe noma esephumile eswini ngani ngokudlebeleka angithi kunezinto edinga ukuthi kancancane lokuzenza ungaze ugcinise ngathi ingane yewele ngathi ingane ngathi kusela kanti ingane yesicele engakaze ilungisele izinto ngendlela efanelekile Tonke la esikhulume ngalento nje ubatshazwa kakhulu ngayo ukuthi hayi weyiphebeze ifana nje nomdlalo weingane umuthi wecala awusinikeze ithemba ngawo Mapholo angithi amacala ahlukene kaningi ukhona icala nje leli lomuntu osenkantolo noma lomuntu owaboshwa osejele kunowesifazane wangifonela cishe last month utusa nje into yokuthi ebeyi-domestic worker emsebenzini shuthi u-aunt osizayo kwafika ingane yomlungu amsebenzelayo yeba izumbulu zemali yasintshotshisa yena ngokuthi ihambe yofaka imfalakahlala esikhwameni sakhe wayibona le mali wahamba futhi wayoreporta yena kumlungu uthi ayibonakho ngibona imali engaka ngabe ngifakele ubani yasibhoka kuqala yathi ngishilo ukuthi uyena ontshontshile uthi ngiqiqa case izinyanga ezintathu ngingakamazi umpopoli emva kokwazi umpopoli isonto elilodwa icala lami lathi phuphathi ngifuna ukuthi sithole lento yokuthi onjani engimane kusheshe njengalo mama uthe wamsiza onjani futhi mhlawumbe kuzothatha isikhathi ngoba into esingayazi ukuthi kuthatha isikhathi noma kuthatha isikhathi noma kwaqondana ngoba kuuye yini Mapholo bake sikusho ukuqonde lokho kahle kahle umuntu wecala usithatha isikhathi uyashesha shoot lo mama uqinisile indaba yesonto elilodwa into eyinkinga eshaya abantu bafuna sebejwayela imagic bajwayela imlingo ufuna ukuthi uthathe umuntu namhlanje kusase ecaleni kanti mawufuna umuntu wecala umuzo yangolesihlanu fika kumpopoli ngomsombuluko okay noma ufike kumpopoli ngomgqibelo usasalelwe ibanga le noma yisonto afika kukhande yes kukhona izinto kumele mawuye ecaleni uhambe zisemzimbeni wakho engesize sikhulume edlangana le okudinga ukuthi usondele kimi othi mawufika nazo phambi komlungu yabona noma ufika phambi kwejaji limali likubheka uma lithi liyakugweba naligwebeke nalihleli khona uthinta indaba enkulu ngoba ngithe ma wakwenzana umpopolo wathi hayi lokho okwami nenyanga yami bengithi angimduse nje angithi ngiyakhanda kusekujuleni umuntu masumkhandile usungakhandeli khona abukwe yizwe nekhandana ejuleni hayi Mapholo bekujuleni lokho kwasemhlabeni sisekujuleni lokho emfihlakalo kaJob ngiyabuzwa nalokho kwabadala angithi umuntu masesebujuleni kukhona into yokuthi ngoba siyixoxa sihleli kanje ayisadingi ukuthi imenyezelwe kubantu angithi uma uyinyanga bengisikho ukuthi umuntu umsizise kumele ukuthi umthatha utaka katshelizwe lonke umuntu utshela uxakekile ukuthi ngisizakale lapha ngisizakalanga la abasatshenanike wonke umuntu uthi ngifuna ukuphumelela ngibomaphumelela ndlela ya abasathembana noma uyifuna uba isiqumama noma uyifuna uba isiqumama kanti akabheki ukuthi nalento izosiza nabantu. Right, mahlabela phambili ke nengizima Africa sikhuthaza umuntu ukuthi ke subscribe kuSiya Viva TV1 okwakho ukuthi ucindezelele igama libovana hleli nodokotela ke uDr Mpopoli eJulius la ikhona so masiphethe ngenombolo zakhe siphethe ngeaddress ngigijima nibheke khona kodwa ngiyazi kwi-navigate uyabhala nje ukuthi uDr Mpopoli yokuthatha ikushiqeke kufaka ngaphakathi ngale kwalokho ake ngibuze imibuzo ethanda ukuthi ke njengamanje Dokotela mawunayo imkhovu sitshela iqiniso mawunawo ukuthi kolosho sitshela iqiniso baningi abantu asebekhathele 100 or 1000 bafuna manje ama-million nama-billion nama-trillion wena uzokusitshela ke namhlanje ukuthi unawena ama-boys sisondele ngakuwe siba ukuthi singamisa kanjani isicebe sithatha amathenda amakhulu abapholo banginabo abafana asikhuluma indaba enkulu wongena kuyiphika abantu bababaza imkhuba abakwazi ukuyibona befike esikolweni sakho udokotela ke une problem eyodwa namhlanje ngiyayiphahluka le ndaba mina ngazi ukuthi enyangeni bonke abantu bayalingana enhlizweni yakhe mayichaza kumina of air sisodwa uthi enhlizweni yakhe niyalingana but mase kiwe emsebenzini alilingana unalento ekuthiwa igeneral njobona wabona umcimbi ebe ne VIP ebe ne VVIP shuthi laba abantu ekuthiwa bayi general la noquqa bakhona nje lukahle lithi lifuna ukulashwa lisize futhi ngesineke nangeqiniso bese kuba khona laba ekuthiwa very important person bese kuba khona very important person so ithini lento ithi lento ethile ngizombuza ngayo manje khona sebeyibonile kodwa uzositshena ke ngayo dokotela kunemkhuba ekuthiwa isegcekeni ithi mayikhasa phansi entweni emhloshana bese ishiya umdwebo okubovana
awusilandise kafeshane yini leyo iphethe lapha Emapholoba yes baba ake kusho ukuqonde lokho lento okhuluma ngayo iyajulela awuveli nje uvuke ekseni uthi ngigijima ngiyolanda nakho sengikutholile mawufuna uyolanda lento ingane zakho kumele zazi ukuthi nawe baba uhamba ihluphekile eish uyishiya ingane ezingenakudla endlini uyobuya zingenakudla kodwa niyofika ikhande manje usho nje angithi masikhuluma ngalento sikhuluma ngenyamazane othi moyibeka la asisho ukuthi nayiyo uma ingashiyanga umlobo wegazi uthi kufanele phansi kusale umzizima wegazi yokuthi uphethe original mina ngikhuluma ngento engiyaziyo noma ekhona engizothi mangiyithinta ngithintela abantu bami engibabalayo ukuthi bangaka into ongeziwenzela wonke umuntu angeke ngiyenzele wonke umuntu isinkwa nami ngiyoze sidliwe nazingane zami anento lena mele mawuyiphatha awuveli ihlaphaze nje kodwa ngiyiphethe efuthi enginandaba noma ngithi uyeza uzoyifuna noma uze kodwa ngiyazi uyitholile njengamanje yes uzokwazi ukuya phambili iyona ke into yakhe ngithi ngichazisela iSouth Africa ukuthi nganza kwethu udokotela ngento eyodwa uthi khona ugeneral khona uVIP khona uVVIP into engifisa ukuyizwa mina dokotela ukuthi ke ngoba ngiyigaqaza manje izwe lizwe udokotela unesadawana asivezele sona thina esizokwenza sure ukuthi ke siyanicaphulela siphinde sisigaqaze sibone izwe lonke umehluke ngubonile la ukuthi le nunu ngoba mina ngiyoninyanga ihamba laphansi kusale ured kanti solokhu ngizwe ukuthi kunesadawana esiwuhlobo lokuthi masinyathela fanele sishiye igazi into ke sithi uthi kulokhu into engidida ngayo akabhekile nje ukuthi umuntu uzoza kuyena ngoba sekufanele ebaphoqa abantu uloyo zayo ngoba ethanda mayingesifutha kezi ngoba yinto le yesizukulwane sakhe umbuzo wami uthi ke dokotela yinto le ozoyihlephula uthi naku umlenze banalihlo banayini libani ngoba phela siyibona iphila thina noma uzobuthaka ngayo ezintweni ozenzayo nalokuthi lezi zinto zobuyithaka inani lazo izobe liqala kubani ngoba phela utshona into serious le emapholoba ake kusho ukuqonde lokho lento ngizothakela ngayo umuntu ofuna ukudlela phambili okay kodwa njengamanje ake ngikusho kuleli viki yes lamaviki amabili esiyakuwo ngoba sowaqala kusasa ngithi uma bengafika ngabantu abawu50 ngebe sayithola abanye uthi nje uyagcina ku50 ngiyagcina ku50 ngenzelani ngenze nami ukushiyela ingane zami noma ngathiwa ngiyalala namhlanje yes zisale zinayo into ekwazi ukuthi iphile zizinyanga noma sizona inyanga zizodla ngalento yami asikhethi angithi ami ngiyihambe ngayithola ngokuthi na vele akusiye yenyanga izosiza umuntu ofuna ukuya phambili empilweni mase ngiyikhande ngayithaka la izofuna umuntu oyaphambili uthi uyaphi angeke ngithi nami isadawana ilese singasichama igazi isadawana ngisazi sichama igazi hayi inhloli hayi yakuzwa mina dokotela into esengiyisho ke mina iyiwani hayi ivondwe sikhuluma ngesadawana mapholoba isadawana othi mawusibeka la kumele sichama igazi into ozothi mawufika nayo la ekhaya uma ungayithenanga amandla umama la ekhaya uzophuza uzongena emalangeni isona sadawana ke leso sizobavezela ngoba sibonile ushaya igazi into eyinkinga ngawe ngifuna ukucacisa nomuntu osekhaya ukuthi lenkunzi since saqala ukusebenza nayo uthi uyaqaphelisisa izinto ezibucayana noma izinto ezijulile umuntu ongathani ngempela ukuthi ivele kodwa ke umuntu wani swathinta isadawana ngiye ngizama ukudlwengula ukuthi akube nendlela phela ukuthi ababukeli bami bayathakasa kuleyo ndawo so ngibese ngemnxenxa ukuthi hayi dokotela awusenze nathi siba abantu kusiyaviva siqhubeke siqopha umlando sikwazi ukuveza nansi into wathi nizobuka kanje sabuka kanjalo isithi ke into kumina vele nasesigodlweni sakhe nikaze nasibona la kusiyaviva TV cause umuntu osecretive when it comes to izinto ezinjalo but la ningishaya ihlombe nami ngiqashulela igedane lingaqaqeki ukuthi sikwazi ukubona ngamehlo nawe uzokubona ngamehlo udokotela uMpopoli usejulisi uthi abantu abawu50 kuphela umbuzo wami uthi akuyona ni contract le mawusuzobeka isibalo cha mapholo bakusiyona icontract okungenza ukuthi ngibala abantu abawu50
ngenzela ukusala nesinkwa nami esongiphilisa indoda angithi angenzeli khona ukuthi abantu bethathe behamba akusiyi contract umuntu onjani obhekekile umuntu ongenalo sanhlobo ibusiness unalo ibusiness awunalo yonke into ofuna ukuya angithi phela isadown into ekwenza ukuthi mapholoba noma ungangena ekhaya sini mina ngitshela ngento ozoyithatha uma uyigcobe esandleni wahamba wayothenga esitolo mele uthole ushintsho ungaphezulu kwale mali oyiphethe loya uyahungeka angithi lento vele into vele edila ngemali magnet ake senze kanjena ke mapholoba uma kukhona ofuna ukuthi na awubone uma ehlozi sikhona sadawana akasondele sixoxe sisobabili eceleni Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele even overseas ngicela ukuthola ama calls kunina nithi senikhulumile noMpopoli nihambe nafikaphi manje ngalibamba ucingo nami ningifonele ngizomfonela ngimtshela ukuthi Mpopoli uthe unesadawana zasuka zonke zathi bhu akube njalo baba abantu abangazitsho so from today ngininikeza ithuba lokuthi kulabo abawu50 nami ningangifonela nithi sesibuya khona lokho nje kuyongijabulisa ukuthi sesibuya khona kusukela manje Mpopoli ngiyocela ngiyanqenqa inhliziyo yami yonke singabe sayona lento base sikhulume ngomsebenzi omkhulu engicabanga ukuthi abantu bahlale bewulindele futhi bafisa ukuyibona kwayona lento ukuthi mayihamba yenzani udokotela kasiphi inombolo esipha ama address esiphe yonke into balaleli bonke nawe emsakazi engizokusho inamba lengizoyikhipha yokuqala inamba yama booking okay abafuna ukuze esigodlweni angeke uzungithole kuyona uzothola umama kuyona engicela ukuthi noma nikhuluma naye nimhloniphe balaleli yes why ngisho kanje kukhona abantu abatshela ukuthi bazothola uMpopoli mabekhuluma naye begcina sebekhuluma ngalendlela engekho kahle inamba leyo uyishoyo u079 46 28 946 le namba iyavalwa ngo8 o'clock ebusuku umama usuke sesendlini yakhe ebhizi nobaba yazwakala angithi umama ugalela enakekela nje mele nakekela ubaba akusiyi umama usemncane umama ucabanga uthola ko 50 years kuya 55 ongesikho ukuthi umama okuthi uphila nami noma ujola nami umama ufuna umsebenzi noma ozobhekelela izingane zakhe ofana nokuzalayo engicela ukuthi bafowethu noma nikhuluma naye nimhloniphe yazwakala doda inamba lena ezobitholakala mina uma uzofuna ukufaka imibuzo kungesikho ukuthi nakhona uzongicika ukuthi uyangithanda noma njani 067 imali yakho usathandwa kakhulu kwanele sengiqedile mina hayi uqedile 067 163 20 69 ilena ozokusufuna imibuzo ozoyiphendulwa yimi siphinde dokotela 067 163 20 69 yeah asibizele ka mama ke manje 079 46 28 946 dokotela ngifisa ukuthola into ethi uma siya kuwe sesifikile ke eGoli sihamba kanjani mapholoba ake ngikusho umuntu ozobe ehamba ngetaxi ipublic transport yes akaye ku Troy no commissioner yes ngase Carlton Center afuna ama taxi ayejulisi ehle kwa Gogo G Travel mayehla ka Gogo G Travel abuza uMpopola akekho ngamazi noma mayehamba ngemitha taxi noma iUber athi Dr Mpopoli ku Google Map izomthatha izombeka la ngikhona uyakuzwa umuntu ozobe eqhamuka eBrima taxi nawo azomthatha azombeka kwa Gogo G Travel uyakuzwa yeah South Africa worldwide mhlaba wonke jikelele sibonga kakhulu kuba kanye nani sibonga nakuwena dokotela ukuthi usiphele ithuba ube kanye nathi njengendoda ematasa siphakamisa ukubonga kubonke abalaleli nakubo bonke abazobe bebhekele lomsakazo weSiyaviva TV1 ngiyanithanda nonke ngithi sukuma nawe la uhleli khona ugijima uzoyithathela sisekhona ngoba sizobe siphelile esezobe sesisele eseyingane zami siyabonga ngithanda la othi khona awuphoqe umuntu ziyamazi umelusi umuntu ofuna ukuya phambili akayisondelele angithi kukhona sebedliwe kakhulu akaqhubeke phambili bye bye